Sanibonani guys, kama ngiqobeleni basela mazibela enimba ngomhla ka-27 March. Guys, uThumeka ke ubonile ukuthi no, uma kuza kuma-divorce, ugirl akazi kahle, ulwazi lincinci. Umane wakhetha ukufonela ke udadewabo uZoleka ukuthi amnikeze advice. Uthe, uyazi Zoleka, sigcine sesivumelene sinohlathi ukuthi izodivosa. Manje ingxaki yami ukuba andazi kahle kahle ukuthi ndibhekene ngani nantoni na. Uhlathi ngathi uzondilwisa. Manje ndifuna ukuba ready. Ndifuna ukwazi ukuthi wena wenza njani mhla udivosa uhlathi. Bendicela nje ixesha elincinci nawe. Wathi khuleka ibala within an hour. Nangampela guys, wahamba ke uThumeka wayale kuZoleka. Ufikile ke wathi ondixelela uba iprocess yakho ye-divorce yenzeka kanjani. Like yiziphi ikhalo wayisebenzisa uba uhlule uhlathi. Hayi ke uZoleka wamchazisela wathi oqala okumele ukwazi ukuthi uhlathi yonke into okweyakhe ingeyakho nawe. Okutsho khona kuba ngisho nale nkampani le ye-cleaning uno 50% laphaya. Wathi utsho? Wathi ewe kunjalo. Wathi thatha iphepha ubhale phansi yonke into endizokuxelela yona. Wase wakhuluma nangendlu ukuthi nayo kumele kube 50%. Wamxelela nanokuba izingane ke bazosikhulisa bobabili. Hayi ke wabhala phansi uThumeka, wabhala phansi wangashiya lutho guys. Theme buyele endlini umfica uhlathi ukhukhumele njengofulawa guys, oxoviwe. Wena wabona umuntu opheka ujeqe. Usethi kuyena Mamgwevu ukahle? uThumeka ubukeke ekhathele, uphethe leli phepha leli kade ke uZoleka emnikeza advice ngalo. Wathi bendifuna ukuxelela ukuba mina sendilitholile igqwetha. Andazi uba wena usulitholile igqwetha kodwa lisasebhizi kwamanje. Wathi hayi mina ngalitholi. Wathi hayi kuzomela usheshe ulitholeke. Uhlathi guys usehambe phambili wathola ngisho ummeli. Imagine uhlathi uyabona vele ukuthi une experience ekudivorceini, so uThumeka akazi lutho nje, leli cala lizoba nje hawu lula njengomuntu ephuza amanzi guys. Kanti akabuzange elangeni. Umane wathi nje uThumeka sisalapho ke ithi ke nami ngikutshela ukuthi yini engiyifunayo. Yonke into kalikamva, wena trophy, wena ikipa, wenani ngicela nje konke kube okwami. Hayi uhlathi wavuma with pleasure, like vele izinto zikalikamva akazayithande. Wathi okunye ke le ndlu le siyithini indaba yayo. Wathi uthatha ngantoni ngoku? Wathi le ndlu kumele phela sihlukaniselane 50%. Manje benifuna ukwazi uba sizoyithengisa ebese sikazatha iprofit okanye wena uzondithenga out unginikeze imali bese uhlala nendlu. Wathi anginamali mina. Hayibo. Wathi hayibo uzithengiseke phela. Wathi ndithengisa ikhaya lakwethu. Sesihlale apha for 18 years. Ngisho nempepho siyishisela apha. Angeke ngikwazi ukuthi ngithengise mina leli khaya. Wathi okay, make a plan phela and make it quick ngoba mina ndiyafuna nami ishe yami. Guys, waqala wathukuthela uhlathi. Wathi hayi andiqedile kaloku. Bendifuna ukuxelela futhi uba ndifuna ukwazi ngale cleaning company. Wathi i-cleaning company yami? Wathi ewe kaloku angithi wena uthe 50% sivumelene ngoku angithi, so ndifuna nami 50%. Yonke into ethi tender ifikayo ngifuna 50%. Profit ezenzekala khona 50%. Wathi uyahafa ke manje. Uyabona nje le nkampani eyami ngayisungula mina. Mabandla cleaning company ngayisungula ngemali yami, awungeke uthole ngisho isenti. Wathi awusoze ke ngiyawufuna lo 50%. Ngiyawufuna. Yibo guys baxabana kwaze kwaqhamuka ngisho uYanga. Utheme efika uYanga wathi yey, kuthani ninomsindo ngaka? Yini ngani? Guys benza sengathi ke bayayeka indaba kanti hayi abakaqedi. Uthe kusuka lapho uThumeka wahamba wayekamereni wokufunela uThandeka. Nohlathi wayekamereni wafonela umfowabo phela uThulani. Ngapho uhlathi uyasho ukuthi lo mfazi ufuna 50% wonke wenkampani yami. Asoza inuke. Naye uThumeka ngalokuthi le ndoda ithanda udeserve 50%. Mina ngayikhulisela abantwana ngaspend isikhathi sami eside kabi iminyaka 21 years ngihleli nale ndoda ithanda udeserve 50%.
uyandigulela lo. Hey guys, lapho umsindo ubuloku ukukhala la engqondweni kayanga uthi uzama ukulala akulaleki ugirl. Abazali bakhe babhizi baxabanela u-50% wenkampani. Kusuka lapho kafuna uNtsiki. uNtsiki-ke guys umngani wakhe-ke uyanga afunda naye. Uthe nje girl phuma ngaphandle sithi kuyozuba umnandi. Wathi hayi abazali bami kodwa bazoyithanda lento. Wathi hey woza wena. Wabona uyanga ukuthi vele labantu abamnakile babhizi bayalwa. Wagqoka isigqebhezana ugirl. Wagqoka isikibha simbamba amabele ugirl. Waqede lapho wagqoka igawuni ukuze angabonakali. Wenza i-hairstyle ekhanda wagcoba i-lipstick ugirl. Waqede lapho yophuma ngomnyango. Hayibo, ophenduke ngisho uSpider-Man ugirl ebonisa ngoluvaliwe wequthango olududongo olude guys. Waqathalekela emgaqweni wangena emotweni. Shaya wazula guys. Abazali bayalwa ngala umntwana uyeqa guys. Wow. Hayi impela umuzwa kaMabandla uphelile guys officially. Ngafake guys koNgcukana uzamile bakithi uLazarus ukuthi abuyisane no cousin wakhe uAzande. Kodwa ke uAzande wanqaba uxolo esho kahle ukuthi wena undihlambalaza etafuleni phambi kawonke umuntu wandibiza ngenkwenko. Uyasho ukuthi benginomsindo. Kusho guys isigqibo ke okungoLazarus. Wathi ngiyacela uxolo mina singobrother nawe. Wathi singobrother. Ibikuphi ibrotherhood ngesikhathi undibiza ngenkwenkwe. Hayibo guys impakamo kwaAzande. Emva kwalapho wahamba ohlala phansi ubhuti wayiqhubekela nokudla kwakhe. Wenza sengathi nje akavazeni nakancane uLazarus axolise. Lapho ke umane nje ubaba wakhe uLazarus ethi kumele kube ne-celebration like basanda ukwenza isinqumo esikhulu kabi emndenini. So to join amankampani so they should celebrate. Wabuza ke guys uzoleka ukuthi njani kalokho ngoba kunabantu abangajabulile neze. Wathi lalela lekhaya sisebenzisa lento ekuthiwa perception is power. Kodwa ke manje sisizosebenzisa sishintshe kancane sithi perception is unity. So kukhona khona ongekho le celebration sizoba nayo. Kwi-celebration ke guys ube khona uAzande benonina ke unomfundiso. Wahamba ke nonomfundiso ocela uxolo kuNonceba ngokuthi phela athi ushadile kodwa ubhizi lokehlela emzini wakubo. Hayi wavuma ke ukulamukela uxolo lwakhe and then ke kwaba nje water under the bridge. Kanti hey kuzothi ke sekuhleli wonke umuntu etafuleni ke esencoma ke manje ke ubaba kaLazarus ngokuthi ke iNgcukana Industries igcine yadibana officially neKhusela Tech. Washo ukuthi yabona lento le it's like history. We make history here. Mina ngithathe ibusiness lami ngalenika indodana yami njengoba notata wami enza njalo kumina. Le nkampani le ndidlulisele kunyana wami. Unomfundisi wathi andivanga uthi uthathe inkampani yakho. Akusiyona inkampani yakho phela le. Wathi not today. Nomfundisi wathi yes today. Wena wayebakimi le nkampani. Yimina uMafungwashe wala ekhaya kaNgcukana. Yimina inkosazane. Le nkampani kwakumele ize kumina hayi kwena. Wathi asizoya lapho nomfundisi ngoba uyasazi isinqumo esathathwa ngutata ukuthi sasithini. Uyalazi iqiniso layo yonke lento le. Ngampela ngakwenzani dadewethu. Wathi wangenza yonke into. Ngizokuxelela futhi yonke into ebuhlungu ongenze yona. Mina nje mfowethu ngiyakuzonda. Ngiyakunyanya. Hayibo guys. Kwavela amaqiniso ke guys ukuthi ke kahle le nkampani kwakumele kube kanomfundisi ngoba uyena inkosazane uyena wazwala kuqala. Kusho ukuthi ke ngoba eyintombazane bameqisela ke banikeza lo owunyana number 2 and akajabulile ngalokho. Ushilo ukuthi uyena kumele ngabe uthatha le nkampani unikeza indodana yakhe okunguAzande not another way around. You guys kushubile ke singathi impela ke akakaqedwa ukukhishwa ama-file on Monday. Kusakuningi impela okusazophuma kulela tafula. Guys stay tuned because nami I can't wait. Ngizobona khona ukuthi kuyoza la nkomoni uma se impela ke inhloko isihlukene nesichanti. Phela lapha mazibela namhlanje ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys kama unqobeleni basela mazibela enimba ngomhla ka 27 March. Guys uthumeka ke ubonile ukuthi no uma kuza kuma divorce ugirl